Hawu Dubula mfowethu, enhlizweni yami kuvuka amazwi athi ziyolala insizwa ziyosala izibongo. Ngithi mina Dubula mfowethu ubile insizwa. Uyabona Dubula, ngangeke ngikunake nokukunaka, ngangeke ngikutalaphe ukube bewungeyona insizwa. Ngikwazela khona nje la ku TikTok mfowethu ngikubonile ubunsizwa bakho. Uvuka lawo mazwi nje kimi sewuyobekwa kusasa endlini yakho yokugcina. Uvuka nje amazwi okuthi umndeni wakwaMbatha umfazi kaDubula, abantwana, abazali, abafowabo, izihlobo zakhe zonke, abangani bakhe bonke. Ngithi duduzekani bafowethu, duduzekani, akwehlanga olungehliyo. Duduzekani bakwethu. Yazi uDubula indlela engibone ngayo ubunsizwa bakhe, akuyena nombani engiyaye ngimnake, angitalabhi nombani la ku TikTok. Baningi abantu mina abake bangidelele la ku TikTok, abanye bangithuke ngeinhlamba ezisabekayo ezinkulu. Mawungabuka nje emavideo nami ungene kuma comment kuboliwe phuhlu inhlamba zabantu. Kodwa uyabona meke waba sezingeni lokuthi ngingakwenzela ivideo noma amavideo ngikutalaphe, usuke ungibonisile ubunsizwa bakho. Ngoba angeke ngilehlise izinga lami ngitalaphe umfana nje owiki ongeyona insizwa. Uma ngabe ngitalapha mina, ngitalapha insizwa yangempela. Uma ngabe kowesifazane, ngisuke sengiyibonile leyo ntombi leyo ukuthi hayi intombi le, intombi mayiphelele. Ebese ngiyitalapha, angitalaphi nombani. Ngalawo mazwi ngithini, ngithi mina ngibonile ubunsizwa bukaDubula. Yabona uDubula ube powerful bafowethu kumtalapho. Ngiyakutshela buza kimi, uDubula bekuyinsizwa ebi strong kakhulu kwezomtalapho. Bebazi abantu ukuthi uma uke wabamba uDubula, wastrika ngoDubula kwezomtalapho, bebazi ukuthi ayi usuke uphethe istriker sokugcina ngci. uDubula bekuyinsizwa bafowethu, sebengakhuluma nje abantu abakuthandayo, kodwa ubunsizwa bukaDubula sibonile la einkundleni zokuxhumana. Dubula ubetalapha, wakwangitalapha uDubula mina ngabona ukuthi yabona ke manje ake ngikhiphe amangwevu ami okugcina ngci. Uyabona ke mina mase ngikutalapha ngeyibongo, sengikukhandela izibongo, usuke sewuxakile la ku TikTok. Mawusufika nje kwi-level yokuthi ngikukhandela izibongo, usuke sewungididile kwezinye indlela, ngisuke sengikukhahlela ngekhikhi yami yokugcina ngci. Uyabona uDubula, hayi bafana bekuyinsizwa. Angikhandeli nombani izibongo mina. uDubula ngamshaya ngezibongo. Mina mase ngifuna ukukushaya sengibona ukuthi kade ungishaya, sengimanxeba umntalapho wakho. Ngiyaye ngikhiphe igiya lami lokugcina ngci. Mina esami isibhamu sokudubula ngibulale la einkundleni zokuxhumana, yila khona ngisuke sengikukhandela khona izibongo, and usuke ungeke ubuye. Njengaye uDubula la ngamkhandela khona izibongo, hayi wayengeke asabuya. Uyabona? Ngoba wangikhombisa ubunsizwa obangenza ngabona ukuthi ufanele ukuthi ngimshaye ngezibongo. Nayibona lezo bongo engangimkhandele zona uDubula zatrenda la, zagcwala yonke indawo. Nayibona ngoba bekuyinsizwa uDubula bakwethu. Hey mndeni wakwaMbatha, mndeni kaDubula, hayi niyofihla iqhawe kusasa bakwethu, niyofihla insizwa. Yabona lezi insizwa lezi ezimshayile uDubula, nazo ziyazi la zikhona ukuthi ishaye insizwa. Yabona la zikhona, nazo ziyazi ukuthi insizwa lezi ishayile. Ngithi mina siyabonga mndeni wakwaMbatha
ukuthi nisibolekele insizwa la einkundleni zokuxhumana sayazi lensizwa sazwana nayo amandla sawabona amandla ayo lensizwa ilele nje sibonile umnsizwa bayo sibonile lensizwa inamandla sithi seyinciphile insizwa esisazoqhubeka sidlale nazo umdlalo bakwethu ku TikTok ko Facebook siyadlala lana bakwethu ayikho inzondo yeqiniso yazi ngeke ngacabanga ukuthi mangathiwa lensizwa le eshaya udubula uma ngathiwa beyingazi beyofuna inamba yami izithole ebese ingicela nje ithi angiyitalabhele udubula kungaze kufike ekutheni akuchitheke igazi akusebenza ivolovolo lelokhuza lesibhamu ngomlomo nje kuphela uyabona ngoba naye I believe ukuthi ukona kwakhe ukwenze ngomlomo bakwethu ngeke ngacabanga ukuthi mhlambe ukube labo abamshayile udubula bake bazama ukuthi mhlambe bangithole bangicele ukuthi ngibatalabhele yena mhlambe beyopheyeka leyo revenge mangabe bebepay revenge mangabe bebakweleta ngoba sazi bakwethu ukuthi yini le udubula ayifele abantu abayeke ukwenza sengathi udubula ushonele umaskandi akekho waziyo bakwethu kodwa bengicabanga nje ngithi mina uma bengingathiwa mhlambe udubula into adutshulelwe yona mhlambe imntalapho ayenzile khona la ku TikTok mhlambe leyo nsizwa leyo ebone ukuthi ayimshaye mhlambe beyingakwazi ukubuyisela kuye nayo ngomntalapho ukube nje mhlambe ike yafuna inamba yami yangicela ukuthi makhanya akungitalabhele nanga udubula engishaya mhlambe mfowethu bengiyoshaya ngimnqobe udubula angaza silahlekele emhlabeni kodwa ke bakwethu kunjengamanzi achithwe phansi engesena kubuthwa kunjengesitshe esifayo masuweletsheni meke safa asisena kuqoqwa siphinde futhi sibe yisitsha ngithi mina usishiyile udubula ngithi dudu ehlotsheni dudu emndenini ngithi nilale ngenxeba bakwethu aphumule ngokuthula udubula ngithi ayibencane insizwa zakwethu phansi amavolovolo bakwethu phansi impi ngithi mina phansi ikhali asehliseni imimoya siyadlala bakwethu mawuthe wadlaliseka kabana ngithinte ku inbox ungitshele ngizoxolisa kuwe ngilungise lolo phutha ungaze ungifune ngevolovolo uzuchitha igazi ngento ebesingakwazi ukuyilungisa ngomlomo uma kubiza ukuthi ngize kini noma kwakho ngiphethe isilwane ngizokugeza ngikuhlawule ngena ku inbox wami ukuveze ukuhlukumezeka kwakho engikwenzile ngizobe sengizehlisa kuwe ingazi ifike ezibhanyini bakwethu i-social media akungabi yithuna lezinsizwa i-social media akungabi yithuna lezinsizwa zakithi ikakhulukazi kwaZulu phansi izikhali bakwethu ngithulale kahle edubula ulale ngokuthula mfowethu ku-social media silahlekelwe yisosha silahlekelwe insizwa silahlekelwe umntalabhi kazwelonke into ebishaya kubole madoda into ebidubula ngomlomo idubule ngamagama kube buhlungu enhlizweni ngithi mina bakwethu nani mhlawumbe udubula ani inyathela amakhona siyamxolisela noma eselele sithi shwele sithi maluju insizwa zakwethu muxoleleni ngoba vele uselele bengidlulisa nje lawo mazwi bakwethu ngithalale ngokuphumula udubula umndeni ududuzeke danke